Alo abomama bokubula phambi kwaNkulunkulu egameni kaJesu Kristu. Ngibingelele abantu abasha egameni kaJesu Kristu abangeke baphelelwa amandla, ithi bonke bayaphelelwa amandla. Kodwa abantu abasha bahlezi kuKristu abanamathele kuye nabamthandayo bathola amandla amasha insuku zonke. Ngibingelele uSonto Sikolo, our future in the mighty name of Jesus of Nazareth. Ngibingelela ama-gift and talents that are placed in them. Kuthi uSathane angawagqibi aphile. Amen. Egameni kaJesu. Ngibonga nalesikhathi engisiphiwayo kuzoma lapha epulpit ekuseni ukuthi uNkulunkulu azokhuluma through me to you using the lips of my mouth. But I guess the message will be direct from God. I might not talk to everybody. I might talk to one more person. It's okay. Because it's a special day for that person. Amen. Mangukuba futhi ungcolele bathi bangabe sendaweni yelitshe manifika lekapa ukuthi wena kusendaweni lana mangiphonsa lithi bamphonsa izwi. I'm not here to offend anybody. Sengixolisa in advance. So enzokusho okuzofuna kuyithe la kapa usendaweni yakhe. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ekseni. Sibonga lezi zimanga azenzayo. Angimthandi uNkulunkulu ekuthulise kasizuthuka senzile utho. uNkulunkulu usasebenza lokufakazi kuyasiphakamisa. Amen. Ngendlela esimanga ukuthi uNkulunkulu wethu is still doing things in our lives. Esibonakalayo. Manje ngihlekile ngisekhaya ngimamda uthi uyaxolela ngiyazi. Ngafuna ukubulala abantu ngathi ngiyahleka ngiwana ngishuthi iBhayibheli lethini. Ngiyayiwa ngithi ubaxolela kwakhe futhi akubasizi ngoba abantu bathwesa ilahle eyinhloko zabo basaza ufa yazi bazalwane. Uthi ubaxolela kwakhe uthi soli uyabathwesa manje ukuthi bashe kakhulu. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Kanti futhi ukuthi umfelokazi bazalwane uthi uNkulunkulu wazi umfelokazi wakhala intandane yakhala kimi. Uthi ukhona abantwana abazoba yintandane ngoba kukhale umfelokazi. Bese liphinde lithi oshadile makuye oyi-offender, if she's a female lithi uzoba yilokuzana uzoba makuyindoda lithi uzawushotelwa indoda. Kusho iBhayibheli kusho Exodus 22:22 ngokuthi yena ukhalile. So it's either mangaba unkosikazi uzolusa indoda yakhe makuyindoda uzolusa unkosikazi wakhe mangabantwana bazoba abafelokazi. Kusho iBhayibheli. Amen bazalwane. Kodwa ke namhlanje ngifuna ukuthi njoba sesima sigcinele kumazini sikhuluma ubufakazi awutholi nje mahala ukuthola ngoba umile umsinkani bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. The thick skin ebathi ugogo makukhuluma ngayo iba thick ngoba umile. Inkinga yethu sihlushwa ukuthi sihamba la endleleni sibe nabazalwane abaphelele eGolgotha. Hallelujah. Christian who got saved and they ended up at the cross bayinkinga endleleni. Asigcini ngokumKristu chekhethu uKristu bese siphelele siphambanweni. Siyaqala siyahamba siyohlangabezana nezinto manje. Kodwa abazalwane abaphelele siphambanweni yibo abasensitive. Yibo abanimana kalula, yibo abadangalayo, yibo abaphelelwa amandla endleleni ngoba baphelele eGolgotha. Yeah. It's time to move now. You've been a baby, it's enough. Yeah. You've been fed, not anymore. Hambo inyama. Bazalwane basesiphambanweni badla ibisi soloko inqanqa. Hallelujah, idami. Bazalwane basesiphambanweni banedami labakhona ke. Why daughter? Sukile. Bazalwane basesiphambanweni. Hallelujah. Namhlanje asikhuleni bazalwane my message is let's grow in the Lord. I'm not even discouraging uma ngikhulumile ngasala lama ngifike ekhaya ngiya revise sengiyi1. Ngamshomele bese sesiyayitshisa masifike emakhaya ukuthi izwi lithini. Uzibheke nawe ngakuthi mina lingisikele ngisho bathi linjengesabo la lingisike ukuthi.
Amen. So sekhaya ngathi yebo mama ukhulumile ukuthi kukhona abantu abantwana ngathi mara nabo sebaxolela futhi ngathi kodwa nabo it means they are still babies. Yeah. Bazalwane mawuzohletshwa uphuma la enkonzweni nawo noma abahle bekahlungu kanjani kufanele thick skin i-growth yakho nayo ukuthi singayimejara ngalokulimala kwabo ngaphandle kokuthi ulinyazi nawe kumele sibone ukuthi wena oyaziyo indaba yapho ukuthi noma ngihlaselwa noma ngenziwani angisho ukuthi sithi umoya wombusi mawuvukela ungayishinda yakho kusuka kuwo lo moya wombusi okulwisa ukuhlebisa ngabantu enkonzweni uyakuvukela nawe ibasitaba ukuthi angiyindawo mina khethile bese sifike ukuthi asikhethile bazalwane. I'm stuck with this thing. Ngeke ngasho ukuthi angihlekisi ngizayisho namhlanje. People who are HIV, they live with this thing. They are stuck with it. Let us be HIV God. I am stuck. Nalo uNkulunkulu engimkhethile. Akasasuki kimi. Hallelujah. Manje uyangiqala ukuthi usuka kanjani. Mele sizicheck ukuthi usuka kanjani kuwe. Hallelujah. Ngizokhulumela phezulu kwentshumayelo lezo umamazinya azikhulumile. Ngiqale ukungcwabe imbazalwane, imbazalwane kubuhlungu masingakhozi. Ngifike lapha sengumalume senginto ke isihloko zethu. Semele ngivule umufi, semele ngithandaze, semele ngibo MC, semele beyisikhulumi somncwabo. Ngaba yonke into ngesikhathi esiyi-1. Bazalwane aseze isikhonzeni angisho ukuthi isikhonzeni ukuthi siyoncwatshwa kahle kodwa ukuzisa ubuhlungu mase sekunje sohambile akho umuntu ohlabelelayo uthula usodlula isolo manje uyabona nalabo bakhona abazi nalamathulo olunye uhlanga elikhona. Amen bazalwane. Amen. Ngifuna ukuthi silakhe ngizothinta umoya engcwele this sensitive person. Hallelujah. The Holy Ghost. Hallelujah. Ngizoma futhi ngibuyelele. Hallelujah. Kulezinto lezi ezikhulunywe before. So angazi ukuthi ngizoyi approach kanjani. Amen. Amen. Ukulalela esinye isikhathi kubiza ukuphila wethu uyalalelwa noma isimo
igama uthola akho lutho. Hallelujah. Amen. Ukulalela Bana it's the power beyond. Hallelujah. Siyawubamba umoya futhi phambi phezulu komoya nalowa umoya. Hallelujah. But when to cast la phezulu kwawo bangakwazi ukuchaza bathi ama evil forces. Yeah. It's okay. Yes. Yeah. It's okay. Thina siyazi what kind of spirit is. Ile uNkulunkulu ongabi nabo bhali uyawisa. Ngoba vele abanawo amagama khona. Ngifuna ukuthi access kwesikhathi sokuthi sibe ordinary, you cannot be longer ordinary anymore. Asikwazi ukusindiswa abazalwane sifane nabo bonke. Hallelujah. Ngikhuluma ngePentecost. Uphilo umoya owehla ngePentecost. Jesus. Wehla umoya Acts chapter 2 verse 1 to 4 mama sesiyafishumayela. Liphile Pentecost lafika liphila. Hallelujah. Lafika liphila liyaphila lo. Kodwa ngithi selifile Pentecost. Why Pentecost lifile lithi? Why are we ordinary? Hallelujah. Ngesizulu ifundeka ngalendlela. Isihloko sithi ukuthululwa kukamoya ongcwele. Yeah. Verse 1. Kwathi sekufikile usuku lwePentecost. Yeah. Bonke babebuthene ndawonye. Bonke bebabuthene ndawonye. Sinenkinga yabo Adam abakholwayo. Mafunda eGenesis uAdam babuzwa Adam, where are you? You are no longer endaweni la uNkulunkulu akubeke khona. You are just in the garden, but you are not on the spot. Kukhona abantu abasengathi badabekwe eDini. Hallelujah. Eden was the spot where God used to come and have koinonia, the fellowship with men. Bahlale bakhulume baxoxe benzani. But siyamthola to Adam, he still some in a garden kodwa akasekela bebahlangana khona noNkulunkulu. Bebabuthane ndawonye benjani bemunye. Silahlekelwe instruction
You might be where you are because you've lost the instruction. iBhayibheli alisho kanjani lithi kodwa bebabuthene bendawonye. Maybe kwenze ukuthi bebangayimisi instruction but kwenziwa yini ukuthi abathi some bathi beba bonke bebuthene ndawonye. So it means they are taking instruction. Bengekho olengalwe. Sihlushwa abantu abagqwela bahamba banqunu abo-Adam. Kunabo-Adam abahamba banqunu because bamisa instruction. Verse 2. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi yeyokuvunguza komoya onamandla. Ngokungazelelwe. Ungazelela unexpectedly. Bazalwane, we should always be in order and everything. Kuzofika ukuthi khona into ezofika unexpectedly. Ngokuzi. Ngiyangithola bazalwane. Mara ngiyakuzwa ukuthi ngithini. Amen. Yakhona. Ingaba yinhle izakuthola ungekho. Kube yembi ikuthola ngasendaweni ungekho endaweni yamandla. Ikuthole ukuthe ngoba awukho endaweni yamandla and izofika unexpectedly. Bazalwane. Bathi noJesu uthi makafika bathi wonke isikhathi ukuzakashisa ubunzima kufuna ukuqhaza bazakuqhaza bobrother eLibya. Kodwa kuye ngitholele ithi when they shall peace and say the Son of Man uzofika. Khona la isikhathi abazalwane abantu bazonethezeka namhlanje bathi kumnandi bese uyafika. Bathi everything is nice abajiva ashaya amapiano ziwa bathi hey bese uyafika when they shall peace and say then khona lapho uzofika. Bathi akusekho into ezohlupha asisasabi lutho afike ngokungezelele. Ngokungezelele kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza omoya onamandla. Ayifika iordinary lento bazalwane. The Pentecost alifikanga iordinary ikwatiswa ukuthi wayisi-ordinary. This thing never came ordinary. Why this thing so simple now? Yenziwe yini? Why this thing has lost value? Why did it depreciate? It loses yini value? Into yasathenga wankazi kaJesu. Why say lose value? Why? Hallelujah. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla. Inhlokomo. I'm sure inhlokomo. Akusuku u10:04. Kwaba nento ngathi u10:04 kwaba nenhlokomo. Ayifika ordinary lento. Yaba nenhlokomo. Hallelujah. Yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. That one is a bread of life. Ziphi inkathi ukuthi basesikhulile kahle ugcwala umusi la etempelini. Why singasekho lezo zinkathi ezingena zigcwalisa bread of life from corner to corner. Ibulale abagula ispirit sokugula yenze yonke into. Ithenzani? Yagcwalisa indlu yonke. Was not ordinary. Ayizange ifike iyome ekhoneni isifihle ngoba beyikhona. Jesu khona mana akakuyombeka uyomlimitha umbeke lapha ekhoneni. Sekuuyu uqobo never. Must babona ama evil forces. Mase sekuuyu. 3. Kwasekubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo. Ake le ngibekela abantu betheology. Izilimi leziya zabonakala they were seen by naked eyes. Labo khurabashanda. Nithi babonwa ngamehlo. Angifuni ukuyidiscussa la abantu betheology nani bazosichazela kodwa zona zabonwa. Okay. Zabonwa. Things must be seen in your life. Zabonwa baba ngamehlo. Me wabalo 24 eyes. Liboni kamehlo
le akhalas Yabo. Yeah. Yeah. it's a discussion for another day kodwa Sabona. ayifiki ordinary lento kaThixo alifiki le Pentecost le ordinary sase ziyabonwa izilimi right Kungathi yezomlilo. ane yibo bebayi-analyze bathi mayifika nje ingathi ngani ngezomlilo uma ukhuluma ngomlilo ngisazobuyela ku-Exodus ukuthi izinto ezifikayo mana kuMoses kufikile kwabonakala ngathi kuwumlilo ofuthayo why ziba ordinary manje and bayayi-analyze bona bathi ingathi kufika inhlokomo bathi le nhlokomo ifikile yathi mayifika yagcwala indlu yonke and then Zahlala phezu kwalowo nalowo. zahlala phezu kwaloyo naloyo right 4. Basebegcwala bonke umoya ongcwele. haleluya base bayambathiswa yile nto engithi sinqunu ake sambathisa umoya ingcwele can we be clothed with the Holy Spirit haleluya asifokanga umoya oyingcwele we are naked bazalwana ngeke siye ndawo because sishiwe naye uye futhi ozothanda ozosisiza masingamfokanga and then what trouble inkinga kakhulu ngoba ngale lizwi ukuze understand ufuna ini moya engcwele so uzokwenza kanjani simale ndaba ngaphandle kwakhe haleluya base bayaqoliswa bambathiswa haleluya Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. baqala ukukhuluma ngezinye izilimi yes Njengaloko umoya wabapha ukuphumisela. njengoba umoya wabapha ukuphumisela angiyazi ke kusithatha thina mamtawo angazi angabi njalo sizokufundisana angi-understand indaba yokubiza abantu ngithi emva kwami thani rakhabashanda rabasita akufundiswa mfundiswa kuhlohlemlobeni angikwazi mina lokho ngabe maybe ngiyabhayiza wahlala phezu kwaloyo naloyo it's your responsibility yokucela ukuthi uyazifuna na kodwa ukuthi khona ngiyothi nangathiliso emva kwami seyakufundisa rakhaba baba ziphe zakho zikhulunyiswa umoya engcwele uphumisela njengoba umoya engcwele hayi mina ngitshela awuphumiseli ngendlela yakho njengoba yena esho njalo Amen. Njalo. sizayikhuluma futhi ama-chance bazalwane bazongena ama-chance adida khona nje umuntu onama-chance astandard uyazi ukuthi uzothini there is a time where there is domestication of tongues because awusakhulumi la wakho the Holy Spirit can take over from your prayer in groaning and in intercession wena sengiyakwazi ukuthi mabo nje umama wakhe ngikuzwa ngena yini hayi sikile ndawo mama zishintsha njini wena ukhulekela i-crime ushinto eyi-1 ukhulekela abantu abafayo ushinto eyi-1 angakwazi moya engcwele mele akhe ukuthi namhlanje asikhulekela lokhu iyashintsha msithi haleluya masingakwenzi lifestyle haleluya amen 5. Kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalema. Amadoda akholwayo evela ezizweni zonke eziphansi kwezulu. okay alright ngoba ngifuna le ndaba ngiyoyifisha kodwa sesitholile ukuthi azizanga zisimple nezi-ordinary sibone ongamehlo iyaphila kwaba khona i-presence futhi bathini bambathiswa nani amandla azange bathola ama-chance phela bambathiswa namandla ngosuku lwe-Pentecost yila mandla ohamba uyolwa nalezi zimo ezistabone empilweni yakho bambathiswa amandla yile yathatha uPetro yamenza wayoshumayela haleluya wathi hayi ngiyayazi mina lento wayoshumayela abantu baguquka ngoba wayigwala uPetro kodwa ukufika komoya engcwele wathi no I'm going to be bold now ngiyokhuluma iqiniso engilaziyo the truth shall set me free ukhona isikhathi la usaba khona wathi manje this is the time I'm going out I'm going to declare ngiyaphandle shosholozwe ngiyokhuluma ukuthi uJesu uyinkosi
Yes. Hallelujah. Amen. Sibathiswa amandla bakhona umoya oyingcwele. Why are simple? Why are we ordinary? Hey. Kodwa ngizoyichaza ngizokunikeza i-answer ukuthi ilahleke kuphi. Right, awufunde ngizwe ukuthi ngifuna ukuyinquma singahlali isikhathi. Amen. 6 Kwathi kuzwakele lo mdumo uquqaba lwabuthana lwaphithiza ngokuba kwaba yilowo nalowo wabezwa bekhuluma ngolimi lwakubo. Yeah, baphithiza kwazi ukuthi ingcwele sibe nje akube ne-movement bazona bekhona nokuphithizela akube khona into ezenzakalayo in the spiritual realm and physical asibe khona into ezenzakalayo akube khona ukuphithiza empilweni yakho abe khona ushintsho empilweni yakho phithizela awukwazi ukwenza izinto every day same style same everything awutholi ukuphithizela you cannot be stagnant wena ume ndawonye. Why you made that when you want to go phithizela akuphithizela ngoba uthola amandla kamoya oyingcwele. Hallelujah. Phithizela content pusha amandla usazenzeni ikusale but because ngoba uyayiresista that is why sihamba sishayisa amaboda ngoba siyaphithizela siphithizela into ezwrong phithizela kahle phithizela kahle siphithiphithi esino order siyafuneka. Amen. Right. 7 Bethuka bamangala bathi bheka bonke laba abakhulumayo abasibo abaseGalile na. Yebo. Yabona sekubona ko evil forces manje. Akusaboni laba ngaphakathi. Sekukhuluma abanye manje outside. Babuza ukuthi akuphi labo wame labangakubuza ukuthi kodwa lo mama lo or lo baba lo yini letaphila ngayo. Yini bangabangali ngawo njengabangali ngoba wena uyisem WhatsApp group Fana nawo. awamangazi sensitive mele ke baba mangale ngawo bathi uyafelwa kulokathi Jesu ethi uyatshontshelwa halila kasa ukuthi bakamoya ipolice imali yaphela halila kasa kamoya ipolice bamangale ukuthi yini nalelo hubo elimile njalo constantly yachenjiswa izimo mile uzokubela namhlanje basho ukuthi hayi cha uhlukile lo ungomunye walolu hlanga elihlukile bayasazi ebazalwane bayasazi nabafamily bethu ayasazi ukukhula kwethu kahle right uphoqa lapha ngokodwa mabatshela abantu bathi lo wasekhaya utholeyo imfiso ngempela bamejana lababanye ngemfundiso yakho wena ngeke batshela ufikile ofuthi bantu babangani bathi amana kukhayile ayifliba kwayithwele ngasiyona waye bangakwazi ukumejana ngeyakho imfundiso. All right. 8 Yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolwimi lwakithi esazalwa nalo na. Yeah. Fikile moya ngwela kusho bazokutshela ukuthi ukufikelela into yathi sibekele kancane la but engifuna ukuthi ufuna ukwazi ukuthi yafika amandla lento yafika iphila siyabona ilimi kune presence kuyaqokiswa. Hallelujah. Asibuyeleke ku Exodus 3 yadlula nje ukuthi ngoba bathi maba analyze kwabangazi ukuthi bathe mamlefu ngoba ku-analyze bona ngenhlokomo uyela lapha phezulu. Ngokungazelelwe kavele ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvumbuza komoya onamandla yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. Right, ufuna siyo ukuthi bathini bantu ehlanganisa no-Exodus 3. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo zahlala phezu kwalowo nalowo. Bengathi ngezomlilo. There must be something. Ase-Exodus 3 sizwe futhi ngoMoses lapha. Leyo mama afundise nayo la sikhulu.
Ngicela visit one. Mama. uMose wayamiswa izimvu zikaJethro umukhwe wakhe umpristi wakwaMidiyani waziqhuba izimvu waya ngaphambili kwehlane waze wafika entabeni kaNkulunkulu iHoreb waze wafika entabeni siyofika nini eHoreb bazalwane khona umculo wecilo ukuthi inhliziyo yami ngifuna ukuhlala lapho iphakathi kwenkosi Jesu ungibeke endaweni yathi siyofika nini eHoreb because ulayo ozwa khona eHoreb thina sihlezi ndawonye statement mzalwane wenzani 2 kwabonakala kuye ingelosi kaJehova elangabini lomlilo livela phakathi kwesihlahla usuke from somewhere to somewhere siyayithola bazalwane sekubonakala ingelosi yani kwabonakala ingelosi yomlilo ingelosi kaJehova afile kube ordinary Yeah. iPentecost kunomlilo uMoses sithola umlilo again awuphinde futhi kwabonakala kuye ingelosi kaJehova elangabini lomlilo elangabini lomlilo ingelosi ibona kuphi elangabini lomlilo but usuke kuphi usuke from somewhere waye Herod ngeke usithola usahlezi la uNkosi usahlezi la ekwateni ingathetheleleni engathi uhlala lapho ucabanga ukuthi uzozibona into zikaJehova ngeke uzibone Amen. phuma lapho uye Herod wabuka bheka isihlahla savutha umlilo yeah kepha isihlahla asiphelanga Yeah. no yeah 3 wayesethi uMose mangiphambuke ngiye ngibone lesi sibonakaliso esikhulu ukuba lesihlahla asishingani Ngiyobona. Athi angihlali la ukuthi ake ngibone ngifuna ukusuka la ngiyobona kophambuke manje kuyo search something different akuphambuke Mathabe ukufa uhlemo ngomkopeli Hallelujah kodwa ba preaching 8 yakagaje ngikhona teaching 8 kodwa ba preaching 8 Thubeka mama 4 uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka ukuyobuka uNkulunkulu wambiza ephakathi kwesihlahla wathi Mose Mose 5 wathi ngilapha wayesethi ungasondeli lapha khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho Hallelujah. It says the sentence is not shoes. Jesus Usho uJehova Moses Muna. Bazalwane why singafuni ukuthi Jehova linjalo silenze. uJehova uyakhuluma Moses khuluma namtawo inkinga yethu ukuthi sometimes siyabakhulula abantu baqaqa abazikhuliswa instruction kaJehova that is why baba I'm in and out bakhululwe yithi Yo. sibakhululile abantu kodwa lo elizwile izwi ukuthi nimsebenzele kusho uJehova directly athi Moses khumula ngiyazikhumulela khumula ngitshelwa uJehova manje imzulu uJehova ngeke ngiyozigqoka again asiyekeni ukukhululana bazalwane imadada angeselele utetele uJehova sebenza yelani uJehova sebenza utekeleni unamandla he is he God I am the beginning the last and the end the God who was there Hallelujah. before Amen. Phatha istress ngoba sibakhululile Yes. sibakhulula imbandada Moses akuzwe namhlanje uyozikhululela uwazi kahle imbandada zakho kumele uyozikhuluma after uJehova akhulumile nomoya ingcwele ngike kakhulu Amen. Come on.
Kwalisela ngikumelana. Funa le ndaba yomlilo ukuthi ngeke kubuye sogcwele inkazi unongazange uyendawo. Yeah. Uhlale lo nto uyalala. Uyadla January 27. Ebusuku ukhuleki. Ulidezi uhlohla kuqala. Wena njalo we-response alarm. Kala mayikhala. So yacala. Rakabashita. Bro. Khuleka makube yihabit yakho. Ukungayizeki next ungakafiki. Yodoyulwa yini. Kulamaphaya athema sesikutrape kahle. Awazi nokuthandaza. Ziyasha kuphela inyembezi. But mawukhuluma before. Ziyadispatch ngelozi. Twa ukhuluma umntana umamta ukhulele lezi. Thana i-item. Kuvele bathi wakhona wakhulela nayi item. Wena ngaso sikhathi sonami. Ulam. Ndiyawutrapa. Liphina hayithu. Yazi kona noma sesihlabela la. Ngoba ungawazi ukusibhekha mase sikutrape kahle. Awukwazi ukubhekha, awusanothi nazo kunoda uthi. So abaje into nje seyicinile. Kodwa mawukhulekile wayo special. Siyafaywa lezi zinto lezi. Ngoba sibekela isikhathi isizini eright la siyothulwa khona. But mama beke wena uya responda njalo. Kuyi. Okay. Senzoya ngiya manje uzoyiphendula le ndaba. Ukuthi manje uzile umoya ingcwele. Simbona uthuze kanjani. And siyayibona nawe uyazibona ukuthi marifile lento nomngeza every Sunday uyazi. Wazi ukuthi ulugo unteke awubathi awushise wazi kahle. Noma singabe sikhuluma ngo7 uthe olosithathu faste mara uyazazi amlukomba. Pentecost. Sena Pentecost. Alisekho. Siyazazi bazalwane. Ngangengilizwe mali ngibele ukuthi hayi manje kindafela. Ndodwa. Cha, ndingana apology. Adamba chamwe ngwele simaphuna Ndimulu. Kanga different. Uyazazi. Angahluleli umuntu mina. That is why ngikhuluma mase silwele liqapa azange ngife futhi kumnandi umtshele kizolo wakhuluma ngefoni athi uyakhuluma kakhulu mina ngisebhenki ngiyamuzuma umntawu uyazikhulumela bengayibonanga le message uthi uyangicela ukuthi ngiphizwe namhlanje mase ngithi baluma umntawu yathi ngibheke WhatsApp ngathi ukhuluma WhatsApp azange ngiphendule nithi kule nto yathi ukukhuluma AI angazi amafoni wethu sinamafoni same WhatsApp group ezinto eyiwangazi mara beyangahleki ngamuntu uyazixoxela abantu manje na ebusuku masengilala ngithi athi la ngiphiwe i-task and manje lo ngcwabo nawo but uze engcwabeni ngikwenzela lokho ukuthunywa khona lo ulokuzana uthuma mina ngathi ngizabuya ngizoshumayela haleluya azange ngibrief bazalwana azange athi ngithini akaphana ama-topic azange angangiphi topic ukuthi phela sihlushwa into so mangikhuluma ngomoya ingcwele lo santo ikhisa nami iyangidla so kuyafika bazalwane. Haleluya. Yeah. Ake siye Joshua 3. Joshua 3. Funa manje ngithole impendulo ukuthi zibamelwa yini lethu ukuthi sibe lukhona. uJoshua wavuka ekseni kakhulu. Yeah. Basuka eShithimi. Yeah. Bafika eJordani. Suka Samuel yabo ukuthi every time suka Samuel. Laba basuka eShithimi baya kuphi? eJordani. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu bayizofuna akuthole lapho ayenze lapho usuka Samuel uyele kuyo. Amen. Yena nabo bonke abantwana bakwaIsrayeli
balala khona ebusuku bengekaweli. Yeah. 2 Kwathi emva kwezinsuku ezintathu izinduna zadabula phakathi kwekamu. Hallelujah. 3 Zayala abantu zathi nxa nibona umphongolo wesivumelwano sikaJehova uNkulunkulu wenu nabapristi bamaLevi bewuthwala niyakusuka endaweni yenu niwulandele. Hallelujah. Ngiza nendaba bazalwane. Ngizomemezela ngomunye wenduna namhlanje bathi ngimemezela. Ngizomemezela bathi bamemezela for 3 days bamemezela. Day number 1 induna ziyamemezela. Day number 2 induna ziyamemezela. Day number 3 induna ziyamemezela zithini? Simemezela yini induna? Simemezela ukuthi umphongolo mawusuka bawulandele. Bazalwane. Asisonke. Inamba ayisho. Yeah. The number of the church. Uzwa umfundisi athi I'm starting a church. I want an auditorium that will seat 10,000 members. Hallelujah. Kungekho ini izinduna phakathi kwalo 10,000. He chooses the number 10,000. Akanazinduna esimemezelayo. Zinduna. Zamemezela for 3 days. Zithini? Awubi kahle. Ayithi uma luyenze njani? Uma lubona. Bathi zayala abantu zathi nxa nibona umphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu Yebo. wenu nabapristi bamaLevi bewuthwala. Bakhona abantu abangaboni. Abangaboni nomphongolo. Sihamba nabantu esibasiswa abakhasiswa ngabo. Abambonanga lo Jesu simbonile. Angisho sifuna 10,000 auditorium. Abambonanga bese 4 Nokho kuyakuba khona manje ubona niwulandele. Niyakusuka endaweni yenu niwulandele. silandela sonke uJesu kahle bazalwane. Ye Excel homework yakho. Manje ubona umphongolo nulandele. Noma landela uMamtawu. Ningalandeli mina. Ningalandeli ubaba. Uma nubona umphongolo nulandele bese enye ile izohlala kiyo. 4 Nokho Manubona uthi manje niyakusuka endaweni yenu niwulandele. niyakusuka endaweni zenu. Bazalwane niyosuka nini kule nto zenu la mabiko ehlezi phezukwawo. Siyosuka nini? Ngazi exclude. Siyosuka nini? Udlulile umphongolo wayale asikasuki. Uyale asikasuki. We are still a spiritual gatherer. We are sticking stubborn to the wrong way. Onakele hluphayo uyini awusukanga endaweni zakho. Bazalwane sisahlezi sindiswe yabo igazi likuthele kodwa awusukanga endaweni yakho. Awusuki. Wena soloko bakwazi ngamo 1934 ukuthi vele lento inguwe. Uze uqede 50 years badala lofu nje. Uyosuka nini kule ndawo abantu abakwazi ngayo. Asisuki silandela umphongolo kodwa asisuki endaweni sethu. Umazalwane uma la uhlezi khona la unga-authorize angakhona uzoboshwa. Mawube khona endaweni la ungafuni khona uyaboshwa. Kile kulwekhu labantu bonise bani. Wabofiwa ke. Siya trespassa senzani sizoboshwa. Awusuki kodwa umphongolo ubonile awulandeli. Uthaka batho ba tsamayang le bona. Abalatile imphongolo. Ena ha ba tloga plekeng tsa bona. Ba hlezi still
kuyashinyelwa January to December so lokhu sihlalela hayi unenqaba ya kuhlezi kube hayi le right ufuna be right yohlezi yadlula lapho senzo unikeza inkambi ukuthi ikhambi nale sesithina ngoJeremiah 6 verse 15 uzobha Jeremiah U15 ufundeka ngalendlela bayakuba namahloni ngoba benza izinengiso noko abanamahloni nabanye abakhophozi ngaloko bayakuwa phakathi kwabawayo ngesikhathi sokuhambela kwami bayakukhubeka usho uJehova. Jeremiah 6 verse 15 Okay, I'll go explain it and I get the thing. 16 Usho kanje uJehova uthi yimani ezindleleni. Hallelujah. Amen. Yes. Yes. Yimani ezindleleni nibone nibuze imikhondo yasendulo ukuthi Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion. It is. Oh, give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion. And it is good enough for me. Just give me that old time religion. Just give me that old time religion. Just give me that old time religion. And it is good enough for me. But just give me that old time religion. Just give me that old time religion. Old time religion. It is good enough for me. Hallelujah. Somebody need to go to the crossroads. Yeah. Somebody made us suke. Ayoma lapha khona indawo izindlela ziphambana khona. Mawufika ku crossroads. It's the place to make decision whether I turn right, I go forward, I reverse. Yeah. Yeah. Sidinga solution manje ukuthi manje sibuyela kanjani. Sesibuyele kuma crossroads. Ufika ustop ku crossroad, you don't yield. Iyama imoto yakho ithi nsini. Yeah. Uthi ngathi nsini bese uya observe ubheke ngapha ubone ukuthi ngadlula noma ngabuyele emuva noma ngenzani. Sibuyele emuva ku crossroad. Siyofuna ini? Siyofuna imali. Yeah. Ngiza kusolution manje. Ukuthi silahle kuphi? Silahlile. Zifikile imsindiso. Afikile ama prophecy. Prophecy is in the fivefold ministry kodwa infiltrate yangena. Yashintsha ivangeli lethu. Bazalwane hey ngiyaxolisa bazalwane nixolele. Ithi siyofunani? Siyofunani makumife. Sila ya. Usho kanje uJehova uthi yimani ezindleleni nibone nibuze imikhondo yasendulo
asambe siyofuna imikhondo yasendulo the original salvation Hallelujah. asiyofuna insindiso ezinye. It's time that we go back to the crossroad siyofuna the ancient day. Siphephile njengamaphela wafika ubrother Eliba wathi wafika umprofit wathi nisafuna abaprofit abalitshela ngama-underwears wenu kuthi khona umama la ugqoke i-underwear akusiyiyo leyo. That's not the prophecy. Asifuni prophecy yama-under funa ukuthi nje ukuthi uthini bese bayawo bazalwane bathi bawe nge-under i-prophecy ye-under bazalwane hayi asiyofunani the-ancient days bazalwane asibuyelele emumva lama-prophecy the ministry asiyithandazela uJehova ayilungise. It's a ministry siyafuneka but mayingezi zokuqeda ivangeli siphethe ama-prophecy. Nami ngingawufuna kumnandi khona umuntu mama ngathi ngabe ngishara naye uthi wathi wathi impilo kakhile kakuphuluswa mara kiphuluswa